Bashe nje uyedwa yimngedwa nje izwe lonke akekho omunye yini usibusiso Cabashe akekho omunye impela enophinde into ngeke ngizwa abanye bethu saboshiwe ezinye insizwa esasiboshwe nazo ziyephakamiseke la enkundleni ezinye sisafonelana nazo ngoba nasetshela ngangidlala yasona isiginqilesi Kwaba into eserious mosilento le. ayenge serious yazi nje akwakumnandi napho sasiboshwe khona ngangithandwa kakhulu Usho kanje kakhulu ngangihleli namaphoyisa nabaphathi badlalela nje intambo ngoba lesitale ngidlalayo la esiginqini sidlalwa mina ngedwa akekho nje umfana wazi ukudlala esiginqini ngidlala usho noma 26 ke ngisho njalo ngafunda ngale ngaphakathi eprison asithi ukudlula kancane kule ndaba because omunye mhlawumbe unembuzo eminingi ngoba nami ngibuza nje angiyapha ngizokuphendula wena okusuke yini mhlawumbe uthi ayi cha yimi ibhova ngondoda la muntu ngimthanda kakhulu lo yana futhi kube yabo ukufa uyakwazi ukuthi umuntu hayi awuthathe mina uye kubani yabo nganginomfela nami so wathi mayingasekho ngathi hayi no nami ngayibona nje sengifana naye kodwa khona ke esinye isigebengu esuka amajola esasithandana naye ngangikade nami sengingena ezinyathelweni zakhe yabona sasiplana kahle hlele amama hoye umuntu ongathi mangabe ngingaklema lezi zinto zakhona sizophila kahle sinaye sobabili angizange ngihambe kanjalo wabe sengishiya kanjalo nami sengiboshwe kwasho ukuthi vele sengirecordile studio sakhe kwamajola yabona wabaleka nenxeba kahle hle ngase ngidlile yebo wahlala isikhathi singakanani khona lapha ngaphakathi kwaba isikhashana ngangena 2012 ngo21 nganginengoma ngaphandle ngishaya ingoma nakhona babe ngibekile nje anesondezela isiphuzo lapho zingasho ukuthi iphuzo asihlale nje la etafuleni nje